Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubikwa ukuthi ushone uJuqu uNdlunkulu wesizwe sakwaGumede kwamakhasi ehluhluko bekuyisiphihli sengozi yemonto. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandwandi Motanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Alokhu engene njalo amazwe enduduzo eziguleni zokuxhumana emva kwesiphihli sengozi yemonto edlule nomphefumulo weNdlunkulu yesizwe sakaGumede emakhasi. Akubikwa ukuthi ingozi yokushayisana kweToyota Corolla netekisi ibulale induna eqavile yesizwe sakaGumede kwamakhasi ehluhluko enyakatho neKwaZulu Natal. Angena helakanyana amazwe enduduzo ebukhosini bakaGumede kwamakhasi ehluhluko enyakatho neKwaZulu Natal. Undunankulu walesizwe uJerome Mathenjwa ubulawe ingozi yemonto. Ushone kanye nendodana yomfowabo. Le ngozi kutholana emahlandla itekisi nemonto encane maqede bashona uJuqu abebesemontweni encane uNdlunkulu kanye nendodana okubuka ukuthi kusinde owesifazana bebehamba naye okuthiwa kwembula kwembeswa esibhedlela naye ngokunxa yokulimala kanzima. Akubikwa ukuthi itekisi nemonto kaNdlunkulu batholana emahlandle ngasesibhicayi maqede bashonela endaweni yesigameka. Abebesetekisini kubuka ukuthi kulimale abantu abayisikhombisa abalimale kanzima bathole ukulashwa endaweni yesigameko anduba bephuthunyiswe emtholampilo oseduze. Amazwe enduduzo eziguleni zokuxhumana alokhu engene njalo abantu basale beshaqeke kakhulu ngaso lesigameko esithe sabashiya bebambe ongezani. Bafethu-ke sengiyayideda indawo ngizofisa mina ukuzwa ukubhalwa kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.